Asithandazeni bazalwane, Nkosi yami, namhlanje nakusentambama. Kunamandla asegameni likaJesu. Kunamandla asegameni likaJesu. Ngiyacela bazalwane siphakamise izandla zethu, siwavala amehlo ethu. Kunamandla asegameni likaJesu. There is power in the name of Jesus Christ. Ngifisa namhlanje mntakaDlamini sike silibambe leli gama, siyongena nalo emakhaya. Ekhaya kwanqunywa kwathiwa kekho yograduate, kodwa ngifuna silibambe namhlanje siye emathuneni, hena siye emhlabathini yathathwa, yaboshwa, yavalelwa, kodwa sithi ngegama likaJesu, hawu, ebusuku siyaqaqa. Hey, kunamandla segameni likaJesu. Namhlanje kunqamuka ukhondolo lozalo ngegama likaJesu. How there is power in the name of Jesus. Awufisa abasasike sivule imilomo yethu, ayihloma ihlasele kaNkulunkulu, ayihloma ihlasele yasekhaya. There is power in the name of Jesus. Kunamandla asegameni likaJesu. Ebusuku abanye bathi siphupha kabi, kunezinto esiyiphuphayo. Awayihlame, ayihlasele. There is power in the name of Jesus Christ. Kunamandla asegameni likaJesu, kunamandla asegameni likaJesu, kunamandla asegameni likaJesu. Awufisa sivule imilomo yethu bathandekayo, sivule imilomo yethu bangcwele. Abanye kwanqunywa, kwakhulunywa amazwi phezu kwempilo zabo, kwathiwa ngeke kulunge lutho empilweni yakho, kodwa siyamemeza namhlanje ngegama, awungegama likaJesu, awungegama likaJesu, awungegama likaJesu, ngegama. Awusayivula imilomo bathandekayo, onke amajoka esitha ayaqamuka namhlanje ngegama likaJesu. Yonke imimoya ebeyime phambi kwakho ilabakho shamama yerebebebebebekosaba ribabababakhothaba uliyenderebebebebekhaya iyenderebebebe ngegama likaJesu, awungegama likaJesu, uliyanamakhopaya iliyenderebeheya. Awayihloma ihlasele yasezulwini, ayihloma ihlasele yasezulwini ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Moya wedepression siyawuyala ngegama likaJesu. Ilabahane uliyenderebehela roboboboboha iliyakhabaraha yarabakoshapa ngegama likaJesu. Hey! Yeah! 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 Ngegama! Awungegama likaJesu. Awusafuni imilomo bathandekayo. Makuthi nyakaza unyakaze. Makuthi guqa phansi uguqa phansi. Sithi ngegama likaJesu. Awungegama likaJesu. Awungegama. Ngegama. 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 Hey! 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 Awayihloma ihlasele yasezulwini. Ibibibibi alaba. Iliyakhabaseliba. Iliyabahanesi. Iliyabakhobara. Iliyababara. Ngegama! Igama likaJesu elingaphayi konke. Ngegama likaJesu ithahana eneheneba uliende zinima koliende rebehene. Awu, namhlanje ebusuku siyalidedela. Awu, phezulu phezu kwefamily yakho umahane iliyahaneba yeah. Woo! Awu, phezu kwesifo sakudedela, kungaba ikhensa ngegama likaJesu, kungaba i-HIV and AIDS ngegama likaJesu, i-high blood pressure ngegama likaJesu. Awu, noma ngayisiphi isifo namhlanje ebusuku sithi ngegama likaJesu waseNaz, ngegama uyaha yenehelema uliyangahandehe. One last time, bakeziphakamisela izandla. Ngifuna silibize leli gama ngegama likaJesu, funa silibize lona lodwa. Hawu, biza igama nje likaJesu. Sithi ngegama likaJesu ababoshiwe, hawu, nabo bakhululwa ngegama likaJesu. Hawu, nabo bonke abagulayo bakhululwa ngegama likaJesu. Hawu, bonke abahlaselwa yimimoya bakhululwa ngegama likaJesu. Bonke abahlaselekile ngegama likaJesu ulaba ilinini zilimanu sabaya ilienenenenenene ili ili ili. Hawu, ngegama likaJesu liyabaseleba, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Jesus. Jesus. Jesu! Yeah! Oh, hey. Hey, Jesus. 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 Hawu, siyathandaza Jesus. Hawu, siyathandaza Jesus. Hawu, siyathandaza Jesus. Hawu, siyathandaza Jesus. Oh na. Hawu, siyathandaza Jesus. Hawu, siyathandaza Jesus. Hawu, siyathandaza Jesus. Hey! Jesus. Jesus. Hey, Jesus. Jesus. Ooh. Ooh. Ola mahana. Bazalwane, singalenzi leli phutha Nkosi yami. Maye khona othi angaze ngamamukela lo Jesu. Ngoba lisebenzi lalingaziwa khona, kodwa lisebenza kangcono uma wakwasiphakamisa isandla. Mayikhona abasanamhlanje ntambama othi mntakazikhali ngicela uthandaze nami. Sekushunyayelwe ngoJesu kodwa ngikaze ngihlangane naye. Ngiyacela mntasekhaya uvele usuke nje la ukhona uze lapha kimi ngaphambili. Ngiyamdinga uJesu empilweni yami. Ngiyamdinga uJesu empilweni yami. Dinga Jesu. Mayikhona ngiyacela bazalwane vele usuke nje la ukhona mntakwethu. Suke la ukhona sisi wami bhuti wami usuke nje la ukhona. Hawu ngiyakudinga Jesu. Ngiyayibona izinto empilo kodwa ngidinga wena Jesu. Hambile inyanga ehluleka ngidinga wena. Ngibazamile abathandazi behluleka Jesu ngidinga wena. Dinga wena Jesu. Sebenzisa iwashi iwashi alisebenza ngidinga wena Jesu. Basalele khona umuntu uKristu nje othi mawusuhluleke kukho konke kodwa mawuke wafika kuye. Ulamakhaphadasiya. Mayikhona sifuna sekhaya uze ngaphambili mayengekho ngiyadlula ngiyathandaza. Bazalwane ngiyathandaza Nkosi yami mayengekho ngiyamdinga uJesu. Gijima mntasekhaya. Yena ongivumayo phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kababa osezulu. Mayekhona ukuthi ngidinga wena Jesu. Yena sivulile nje amehlo ethu angeke siwavala amehlo. Asisiwavala kodwa mayekhona gijima mntasekhaya uze ngaphambili sithandaze ngidinga uJesu empilweni yami. Ngidinga uJesu empilweni yami. Sengibone kahle okunye akungisiza ngidinga uJesu empilweni yami. Ngidinga uJesu empilweni yami. Mayekhona omunye masana ungasali mntasekhaya. This is a great opportunity. Dinga wena Jesu empilweni yami. Kulezifo esimphethe ngizama odokotela behluleka. Dinga wena Jesu. Mina sokulinda mntasekhaya sokulinda. Mayikhona odinga uJesu, mayikhona odinga uJesu. Mayikhona odinga. Dinga wena Jesu empilweni yami. Dinga wena Jesu. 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 Ngidinga wena wedwa Baba. Akekho omunye engimfunayo. Dinga wena Jesu. Mayingasekho bazalwane. Mayingasekho.